Yabo njalo uzo. As what's up here? Abo, what? Was. Athi ngephi? Abangiziphi? Baby was up there. Yabona. Abanga wavela ama comment. Woza phela. Woza phela. How? Woza. Ngifuna ukucima njalo. Yini yenza lapha? Baby woza. Yes, baby listen. Woza baby mfethu. Ama comment awavela. Woza. Sofe kwangihlephiza ikhanda usofuna ufeba. Izikhanda kwenzani? Ngiyadlala. How? Uyabheka ukuthi uright yini ngazi ungazi. Phumlani comment was. Phumlani comment was. Ngizokubheka ukuthi uright ngazi uyibulala. Ngiyibulala. Maposta shame yo. Ngazi uyibulala. What's up, babe? I love it. What's that? So fun. iPhone network ayikho. Abo babe bavela ama comment. Usiyami. Igama ungangibizi ngobhebhi. Okay, Phumlani mfethu ngiyaxoxa ukubiza ngo. Ngithunywe ekhaya thanga ukubheka ukuthi Nomuntu. sama postayo ngazi wena ukuthi washo kwecimani njalo. Nesikhwele. Sikhwelesana. Ngasikhwelesana. Sikhwelesana wena. Mina nesikhwele. Hawu. Mina wonke nesikhwele. Sifana mama. Ngiyaxolisa babe umuntu. Sisho njalo. Babe abantu. Abantu ngoba Babe omunye umuntu ke. Lo muntu lo. Ubaby igama lakho. Sanphumlani Gumede. Wathini igama lakho usithandwa sami. Bangawantu babukani. Wey, jabela. Wey. Hey. Hawu. Wenzani? Yazi bese sana bese yazi. Ngiyahamba. Oh, ayisesana bethu. Ungivezelani? Yazi ingane yathanda. Ungivezelani sisana? Cabanga sihlukene. Hayi. Ay. Okay, ngiyacima ke babe. Qaphela asona ama enemies yeso. Okay. Kuthi kwenze into eyenzakala phakathi kwethu akuchaze. Sakalani phakathi kwethu. Okay. Asona ama enemies. Enemies angithi? Yes, baby. So nje. Asona ama enemies so Sin. ngathini? File intando lokudla okuhlayo. Okay. Okay. Ngiyacima ngoba sonke umkhubu ngiyacima.